kukaLuka isahluko sama-24 soqala ukufunda evesini lokuqala. Kepha ngosuku lokuqala lweviki kwantwela ngezansi, bafika ethuneni bephethe amakha ababewalungisile, bafumana itshe liginqiwe ethuneni. Kuthe bengena, abasifumananga isidumbu seNkosi uJesu. Kwathi besasambathekile yilokho, bheka, nanku amadoda amabili emi ngakubo, enezingubo ezicwebezelayo, besasaba, bekhothamela phansi ngobuso. Athi kubo, "Nifunelani ophilayo kwabafileyo na? Kakho lapha, kepha uvukile. Khumbulani ukukhuluma kwakhe kini eseGalile, ethi, iNdodana yoMuntu imelwe ukukhashelwa ezandleni zabantu abayizoni, ibethelwe, ivuke ngosuku lwesithathu." Bawakhumbula-ke amazwi akhe, bese bebuya ethuneni babika konke lokho kwaba-11 nakubo bonke abanye. KwakungoMariya Magadalena, noJowana, noMariya unina kaJakobe, nabanye ababekanye naye babatshela abaphostoli lokho. Kepha lawo mazwi aba njengokukhuluma okuyize kubo, kabaze bakholwa yiwo. Khona uPetru wasuka wagijimela ethuneni, wakhothama, wabona izindwangu zizodwa, wamuka waya ekhaya emangele ngokwenzekileyo. Bheka-ke ababili babo babehamba ngalo lolo suku baya emzaneni othiwa i-Emawuse, ukude neJerusalema amastadiyu angama-60. Babekhulumisana omunye nomunye ngazo zonke lezo zinto ezehlekileyo. Kwathi besakhuluma bebuzana, uJesu uqobo wasondela wahambisana nabo, kepha amehlo abo abebambekile ukuba bengamazi. Wathi kubo, "Zindaba zini lezi enikhuluma ngazo omunye nomunye nihamba na?" Base bema benyukumele. Omunye nguKleyophasi igama lakhe, waphendula wathi kuye, "Wena uyisihambi yeJerusalema, ungoyedwa ongazazi izinto ezenzekileyo khona ngalezi zinsuku na?" Wayesethi kubo, "Zinto zini na?" Bathi kuye, "NgoJesu waseNazaretha, wabengumprofethi onamandla ngesenzo nangezwi phakathi kukaNkulunkulu nabantu bonke, ukuthi abaphristi abakhulu nababusi bethu bamkhaphela ukunqunyelwa ukufa, baze bambethela esiphambanweni. Thina-ke besethembe ukuthi nguye ozakuhlenga u-Israyeli, kodwa phezu kwakho konke sekulusuku lwesithathu lalezo zinto zenzekile. Futhi nabesifazane abathile bakithi basethukile, ababeyile ethuneni ekuseni, kuthe bengamfumani isidumbu sakhe, bafika bathi babone nombono wezingelosi ezithi uyaphila. Nabathile bakithi baya ethuneni, bafumana kunjalo njengokuba beshulo abesifazane, kodwa yena uqobo abambonanga. Wayesethi kubo, "Onina eningaqondiyo nenilibele enhliziyweni ukukholwa yikho konke abakushilo abaprofethi. UKristu ubengamelwe yini ukuhlupheka ngalokho, aze angene enkazimulweni yakhe na? Wayesethathela uMose nabaprofethi bonke, wabachasisela emibhalweni okuqondene naye. Base besondela emzaneni ababeya kuwo, yena washaya sengathi udlulela phambili. Bamncengisisa bathi, 'Hlala nathi, ngokuba sekuzakuhlwa nemini isiyadlula.' Wangena wahlala nabo. Kwathi esahlezi nabo ekudleni, wathabatha isinkwa, wabonga, wasihlephula wabanika. Amehlo abo ayesevulekile, bamazi, wayesenyamalala kubo.
Bathi omunye komunye, inhliziyo yethu ibingavuthi yini phakathi kwethu lapho ekhuluma kithi endleleni nalapho isivulela imibhalo na? Base besuka ngaso leso sikhathi baphindela eJerusalema bafumana abayi-11 nabebenabo behlangene ndawonye, bethi impela iNkosi ivukile ibonakele kuSimoni. Base belanda nabo okwenzekileyo endleleni ngokuthi yaziwa kanjalo yibo ekuhlephuleni isinkwa. Besakhuluma lokho, yena uqobo wema phakathi kwabo, wathi kubo, "Ukuthula makube kinina." Kepha bashaywa luvalo besaba bethi babona ithonga. Wayesethi kubo, "Nikhathazekelani na? Kuvelelani izizindlo ezinhliziyweni zenu na? Bhekani izandla zami nezinyawo zami ukuthi yimina uqobo. Ngiphatheni nibone ngokuba ithongo alinanyama alinathambo, njengokuba ningibona nginakho." Esekushilo lokho wababonisa izandla nezinyawo, kepha bengakukholwa ngenxa yentokozo bemangele. Wathi kubo, "Ninakho ukudla lapha na?" Bamnika iqatha lenhlanzi eyosiweyo neqa lezinyosi. Wakuthatha wadla phambi kwabo. Wayesethi kubo, "Yiwo lawo mazwi ami engawakhuluma kini yisenani okuthi, kumele ukugcwaliseka konke okulotshwe ngami eMthethweni kaMose nakubaProfethi nasehutsheni." Khona wayesevula ingqondo yabo ukuze baqonde imibhalo. Wathi kubo, "Kulotshiwe kanje ukuthi uzakuhlupheka uKristu, avuke kwabafileyo ngosuku lwesithathu, kushunyayelwe egameni lakhe ukuphenduka kube ngukuthethelelwa kwezono ezizweni zonke, kuqalwe eJerusalema. Nina-ke ningofakazi balezo zinto. Bhekani, ngiyakuthumela kini isithembiso sikaBaba, kepha hlalani emzini nize nambathiswe amandla avela ezulwini." Wabahola baze bafika ngaseBhethaniya. Waphakamisa izandla zakhe wababusisa. Kwathi esababusisa, wahlukana nabo banyuselwa ezulwini. Bakhuleka kuye, baphindela eJerusalema benokuthokoza okukhulu. Babekhona ethempelini njalo bemdumisa uNkulunkulu.